bathi kungenzeka ukuba masibona ama-assets hala kungenzeka ukuba since yavulwa i-trust up until to date kungenzeka ukuthi imali ilako 44 million ekungenzeka sikweletwe yona kodwa ayikakapheli investigation. Siyacabangela ukuthi masibuka ingaba lako 44 million kodwa uma ngabe seyiqediwe investigations kuzoba ne report yokuthi ukweleta into engaka sikhokhele into engaka esikweleta yona bese yayikhokha ngoba vele unayo imali enye imali ibanjwe yibona ikhona vele imali sikhokhele bese yayithatha imali yakhokha bese be release konke. Uma kubanjwa ke kubanjwa ama assets akule trust. Imapha ama assets akule trust. I-Royal AM nayo ikule trust. Okusho ukuthini nayo ibanjiwe hayi ukuthi idliwe ibanjiwe ngoba kwenziwa i-investigation. Yini enye ekule trust futhi imoto ezinye zikule trust nakho kubanjiwe. Yini okunye kule trust ezinye zezindlu zikule trust. Yini ekule trust enye yemali ebekiwe ama-account under the trust kubanjiwe. Into ebanjiwe ama-million okusho ukuthi kubanjwe into yama-million including ama-funds abanjiwe kodwa i-estimation ithi kungenzeka ukuthi mase siqeda ukubala noku-investigate kungenzeka ibe la ko 44 million. Right, sengiza kwi-club ke manje i-Royal AM ukuthi kwenzakalani ke ngayo ngoba ngiyabona abadlali baphatheke kabi khona nosomathuba abanama-club esebeqala ukushela abadlali ngapha khona osomathuba ezinama-club abanye abesifazane esebeqala ukushela abadlali bese bethi abadlala abakhuluma izinto ezinegative khona i-public izolahlekelwa umqondo. Uma sengiyikhulumile into angidlali wena futhi onyanyayo fokofo. Yini ke yenzakala lapho kwi-Royal AM ke manje i-Royal AM ikwi-PSL okusho ukuthi i-value contact to i-value hayi lamasimba leya muntu owayekhuluma nge-value ethuka abantu besifazane nge-value sizokhuluma nge-value ukuthi i-value i-applya kuyini ke manje uyabona i-value yelokhuzana ye-Royal AM uma singayicabangela nje ngoku-understanda ukuthi ihleli kusiphi isicongwe ilako 50 million iyodwa i-Royal AM. Usuyabona ke wena muntu ozothi hey uma Mkhize ukweleta uSARS u44 million izwa ngithini ngithi iyodwa i-Royal AM ivalue yayo ilako 50 million okusho ukuthi i-Royal AM iyodwa iyayikhokha zonke lezi zinto abaqala ngazo mangathi uyadayiswa iyazikhokha kodwa ngoba it's not about ukukhokha manje it's about i-investigations. Yini into eyenzakalayo ke manje nayo i-Royal AM iwenza leyo 50 million unjalo nayo ibanjiwe ngokuthi kunemthetho phela inkantolo zona amahlathi uma ubamba i-asset kumele uqinisekise ukuthi i-asset oyibambe yu-50 million noma seyiphele investigations kumele iphele still sawu-50 million ivalue yayo. Khumbula ke ukuthi ivalue yebhola kuyadlalwa ngeke kulindwe bona isikhathi eside ngeke kulindwe inkantolo isikhathi eside kuyadlalwa njengoba kudlalwa kuzokuhamba kuhambe igcine ngampela i-Royal AM yehlelwa ivalue iloku ibanjiwe nayo ke curator nabaka-SARS bayakwazi lokho sebethi ke yini into esizoyenza ukuze i-Royal AM ingehlelwa ivalue while kwenziwa i-investigations. Eziyezwa lezi inyoni ezingazifokole emhlabeni chazela mina manje abangibizi kinibhaka for nothing ukuze ihlale ivalue ye-Royal AM noma iyaphela iligi noma iyaqala iligi noma ukuze ingalahlekelwa ivalue ihlale iweka 50 million. Yini into ezokwenzeka laqhamuka iqhinga lathi cha into esizoyenza ngoba ngampela iqiniso ukuthi izolahleka ivalue yayo mayilokhu ihleli bengadlala abadlali bengadlala abadlali nabadlali bazophuma efomini uyabo neclub futhi kuzoya kuye igcine yehla ivalue njengo 50 million ingehla igcine seyu 10 million ubani ozokhokha i-difference
kwasekuthiwa nike lapha kwathiwa cha ayidayiswe ngcono. Uyandizwa ngithini manje? Ayidayiswe ngcono ngoba mayisidayisiwe kuzotholakala imali. Mase kubanjwe imali eworth 50 million. Iclub izobe lo seyithengile eyidlalela ukuthi iyanyuka ivalue noma iyehla ivalue sekulele lo kodwa for ubulungiswa kuMamkhize njengoba siyibambe u50 million ivalue asidayise ukuze ingaphazamiseki ivalue yoclub ulokumile nje u50. Yilapho ke leqhamuka khona igama lokudayisa. Uma kuqhamuka igama lokudayisa abantu abayi-afford le club nabayifisayo inyoni nje azi-afford le club ngoba ivalue yayo iphezulu. Ivalue ye-Royal AM afuna ukukhohlisa iphezulu kakhulu abayi-afford. Then i-curator inengqinamba ke manje ukuthi nampa abantu abayi-afford nomuntu ekuba nethemba esimaziyo uyisigwili kodwa akayi-afford ukuyithenga at least ngo-45 million kongenani abayi-afford abantu. Yini engcono? Kungcono si-auctione. Kungcono si-auctione kungcono ngoba ayidayiseki inyoni azinayo imali. Uma si-auctiona kungenzeka sibe ne-advantage ngenkathi kubhidwa. Makubhidwa omunye uzothi ngino 23 million aqhamuka omunye athi ngino 30 million. Kuqhamuka omunye athi hayi ngino 35 qhamuka omunye athi ngino 40. Bamincile ukuthi mayi-auctionwa kungenzeka idayiswe ngemali le eyivalue yayo. I-challenge still abanayo imali. Yini eyenzakalayo? Uma i-auction abantu emqondweni wabo banokuthi singayithola ngo-15,000. Ngeke uthole into evaluishwa ku-50 million ngo-15,000 ithe loss. Uma ukuwahamba ama-auction bazongifakazela abaziyo khona ukuthi imoto uyibona ukuthi iya-auctionwa iyabhidelwa iwetha 100 mhlambe iwenda 1.2 million for instance. Kucaca ukuthi ngathi kubhidwa bese abantu bephela ku-800,000 bese kuthiwani not sell. Shuthi ngeke izidayise ngoba akekho osondelile eduze kwayo. Akekho osondelile eduze kwayo. Iyozingenele futhi auction elandelayo. Manje i-curator inaleyo ma-challenge ukuthi abakwazi ukulibamba linje iqembu libe lingadlali ngoba uma lingadlali vele lento izodlabona ekugcineni phela akudlalwa lapha kaMamkhize. Lapha nje uyathathwa nje ubekwe emawubhayiza nje bayasazi isitori sabo. Uyathatha nje ubekwe manje nabayasaba ukuthi hey ngampela so gcina sibambile asiqede uku-investigate because awukwazi uku-investigate over one night izinto ezokukhiphela imali ela ko-44 million ukuthi uyakweleta. Kumele baba kuyiwe book by book, slip by slip, baclose wonke ama-engel ukuze bangayitholi sebehlulwa futhi enkantolo. Into leyo eyenzakalayo. Guess what? Abantu emqondweni wabo bazokuthi zithathiwe imoto zaMamkhize zidliwe, uhluleka ukukhokhela intela. Kukuhold. Ngiyakubongela mongakazi uvalelwe ngoba kune-investigations eyenziwayo. Abantu abalayithile nosomabhizinisi bazongizwa. Sengenzela mawuxoxa ngasekhaya noma ubona lamaphepha akhuluma iNgisi. Ubona ukuthi abantu abasuke bephusha iagenda yokuconfuse abantu ukudayisa iphepha. Kodwa iqiniso nje yileli engilishoyo ukuthi kusa under investigations. uMamkhize emalini zakhe unayo iaccess. Umehluko kumele aqhumane necurator. Bese ngiza kule yabadlali ebekuthiwa abadlali abaholi. Nakhona futhi bekuyilabantu abanamaqembu nabafazi abanamaqembu enqena ukubabiza ngamagama okwamanje kodwa abantu ngizobanyisa ngoba bayajwayela. Benzani? Bebeshela abadlali. Ukhumbuleke njengoba ngithe yonke into ibhekelelwe icurator nokuhola kwabadlali kulama account anamamiliyoni kaMamkhize. I-curator eholela abadlali akuyena uMamkhize ngoba kwayena uholelwa i-curator kwayena. Okusho ukuthini? Uma kumele bahola abadlali
I-curator nayo iqala iqinisekisa ukuthi ngampela abadlali laba ngampela basethimini akufakwanga ama-robots akufakiwe izipoki abantu ekuthiwa akukhokha imali eningi ukuze imali igcina iyehla esikhwameni ngenkathi benza leyo process leyo iyadlula i-date ye-payday kubadlali. Uma seyidlula i-payday basuke vele bezohola kodwa izophazamiseka i-date abahola ngayo ngoba ilokhuzana ama-asset abanjwe isidididi laphaya esingenandaba nabadlali. Uma bengaholanga bazoblema uMamkhize, kanti uMamkhize into zakhe zikuhold ngilongumile njalo. Wena mawuvalelwe ibhenki awubi nawo ngisho access khona usuke ungakwazi ukukhipha imali yakho wena ebhenki imali valiwe awunayo enhlobo ufuna uzu submit ama-fika documents abawadingayo kodwa ngapha vice versa ngoba hayi ukuthi isigebengu hayi ukuthi untshontshile hayi ukuthi akakwazi ukukhokha kodwa bazoba unfair bebethi ukukhokha u44 million bafike kanjani kuwona. So manje bakhanda amaqhinga wokuthi bazofika kanjani emalini abazothi akayikhokhe. Niyazwa kodwa uyangazi kubani mina yikho ngikuphaka isibongo bakanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele lebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholotho kabentshise thuluza ngahambe nalo lefica etsimini xama uxakile kusazoshuba kusakenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwajobhajwa ayikhulule ngumfoko amakhanda khanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana daba elingahli ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi qedela wena.